Uluke bafowethu into eyenzeke eNanda njengoba endaweni kuthiwa indawo le yaseMawoti. Amaphoyisa ke la kuthiwa beqhubha ke umsebenzi lapho ke okudutshulwe khona ke kwabulawa khona ke abantu ke abathathu ke kube kungumsombuluko ngenkathi ke kwenzeka leso sehlo sokubulawa kwabantu abathathu. Kuthiwa ke manje kuphume idumbu ke ezintathu eMawoti. eNanda ke izolo ngenkathi ke umphakathi ke uvuke umbhejazane ke ufuna ke kuboshwe igebengu ke ezibamba inkunzi zidubule abantu ke udede. Isibalo ke sabafile ke sisho ukuthi ke eNanda kubulawe ke abayisikhombisa ke ezinsukwini nje ezintathu. Izolo ke bekumi yonke ke into kuleli ke lokishi umphakathi ke ufuna ke ukuzibambela ke izigebengu noma ke ezigebengwini ke othi ke ziyaziwa kodwa ke kaziboshwa. Kuvele ke ukuthi yingalesi sikhathi ke lapho ke kube nokuqhuma ke kwesibhamu ke kwalala ke abathathu. Kusolwa ke ukuthi abeqembu ke lapha nelimgulukudu abadumise izulu lezandla noma ke kuthiwa ke yibo abadumise izulu lezandla ngamanye amazwi ibona ke abadubule laba abantu ke abalale kulesa sithombe. So uma siqhubeka nalelo daba ngesonto ke kubulawe owesilisa oneminyaka ke engu-18 obulawe amalungu ke umphakathi kade ke kufunwa ke ezinye ke izigebengu. Isihlakalo lesi sokubulawa ke kwaleli bhungu silame esokudutshulwa ke kwabathathu lapha ke ngomgqibelo ebusuku ke abafele ke emqashweni ke lapha ke esendaweni. Okay, umnumzane Zolizimba hlanganweni ke umkhumbi kaNowe elwa nobugebengu uveze ukuthi ke ungqongqoshe wezamaphoyisa kuzwelonke umnumzane Senzo Mchunu kumele ke angenelele kulona lolu daba. Ukhulume nabezindaba wathi ke izigebengu yizona esezibulale laba besilisa ke abathathu abashonile ke ngalolu lusuku akhulume ngalo. Uthi ke akuyona impilo le abayiphilayo kuyona le ndawo ngendlela nje okwenzeka ngayo. Uveze ukuthi ke okunye okubenza ke bangafuni noma ke bangafuni lolu daba ke lubhekwe isifundazwe ukuthi ke amaphoyisa anawo amagama ke ezigebengu kodwa ke awazenzi lutho. Ukulivala nje nganza kwethu lolu daba umnumzana ke Mfeka lapha ke obekhulumela ke abezindaba nabako SABC uveze ukuthi ke okubakhathazayo nje kakhulu ukuthi ke uma ke bengumphakathi ke bezilwela amaphoyisa ke afike abophe bona. Kuze kwashaya ke isikhathi ke sokuthi ke abantu noma ke abezindaba bahambe ke bengatholakali ke abangaphawula ke emphakathini ngalolu daba. Anyways bafethu ake niphawule la kwi-comment section nizwe ke noma nizwakalise imbono yenu ngalolu daba lwakhona lapha eMawoti. Ungakhohlwa ke ukulike le video phinde futhi usubscribe kuyona ke le channel. Danko.